Angithi kunina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngisaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngimbingelele enhla nezansi besifundazwe sisonke sikaMthaniya nakumhlaba wonke jikelele. Igama lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba. Isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo elingalibhadina kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhe lathi ngahamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Angikubingeleleke ngikwamukele nawe ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu impunga yesintu TV. Siyakwemukela ngezandla ezimhlophe nangezandla ezinothando la kule channel sifundisana ngesintu sethu thina njenganabantu abampisholo sikhumbuzisane ngomlando wasendulo nangokuthi endulo kwakuhanjwa kanjani yiziphi izinto ezazenziwa ngesikhathi sasendulo kanti kulesikhathi sanamuhla yini esiyenzayo iyahambisana yini nangendlela okanye ngenqubo yasendulo. Uma ukuthi kusanda kungenakela ngiyacela ukuthi uphinde futhi uyishare le video utshele nomunye subscribe ngoba njengawena uzosizakala futhi ukholele ukuthi izinkulumo esizikhulumayo la kwimpunga yesintu TV zizokwazi ukuthi zikusize nomunye umuntu ngokunjalo naye uyazidinga. Namuhla ke bafowethu angithanda ukuthi ngigeqe amagula ngoba angifuni ukwemuka ngizokha phezulu angizuke enzikeni kodwa engizokusho kuzoba nomqondo sabalele kakhulu futhi ngiyakholela ukuthi isihloko sethu esizosithinta namuhla la kwimpunga yesintu TV isihloko abantu abaningi abake mhlambe bazibuze ngase abanye ke bake benze ngendlela abenza ngayo kuyindlela mhlambe uthola ukuthi umkhuba wakuba umuntu ekhaya kodwa namuhla kwesizokubalula noma sokucacisa thina njenganempunga yesintu into engasiza wonke umuntu ngoba kukhona izizathu ezithile othola ukuthi njengoba soyichaza lento esizoyichaza othola ukuthi sisho ngazo ukuthi uma lento uzoyenza ngaleyo ndlela uyoshayika kuphi. Sikhuluma ngani ke namuhla ngifuna sikhulume ngokubikwa kwemoto. Abantu abaningi bake babuze bathi impunga yesintu imoto iyabikwa yini? Ngamafuphi nje imoto iyabikwa. Yonke into empilweni osukunayo wena njenganomuntu iyabikwa. Ingane iyabikwa. Unkosikazi mawuyinsizwa uganiwe naye uyabikwa. Umsebenzi uyabikwa. Ukuzisebenza kuyabikwa konke lokho. Nemoto ke bafowethu ngokunjalo iyabikwa na imoto. Umbuzo okhona ukuthi ke ibikwa kanjani imoto? Njengoba ngishilo ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi njengoba imizi inemkhuba yakhona uthola ukuthi iyayilandela. Uthola ukuthi omunye umuntu uzothi mhlambe momluleko ukuthi imoto ibikwa kanje ayibikwa kanje bese lo muntu abone sengathi mhlambe usuphikisa inqubo mgomo yakubo kanti wena khona umngozi okubonayo kuleyo nto asuke yenza ngaleso sikhathi. Ake ngenze isibonelo. Imoto bafowethu iyabikwa kodwa kuke kungabi kuhle uma imoto uzothi uyibika bese wena uyayihlabeka uphinde futhi uyithinte ngenyongo. Kungani kungabi kuhle uma uzoyihlabela uphinde uyithinte ngenyongo? Ingoba bafowethu leyo moto leyo uma usuyihlabelile leyo moto akuseyona yakho kodwa sekweyethongo. Nanoma ngabe yini esuke isithintwe ngenyongo kusuke ngaseyona yakho wena njenganomuntu. Ingane uma uyithathile wayibika wayifaka inyongo leyo ngane vele akuseyona yakho ingane yethongo. Uma unkosikazi efikile phakathi komuzi wakini nashada naye wamthinta ngenyongo lo mfazi akuyena wakho owethongo. Ingakho sithi isintu umuntu wesifazane emeganele phakathi komuzi akaxoshwa ngoba kuyena wakho ingoba indaba isuka lapha enyongweni usuke sethintwe ngenyongo. Kanjalo ke noma ke wena uzobika imoto bese manje uyihlabele ngenkathi uqala uyihlabela bese uyithinta ngenyongo leyo moto angeke usakwazi ukuthi wenze izinto ngendlela yakho oyithandayo. Kofanele ukuthi uyinike inhlonipho ungenzi noma yini. Ingagcwala abangani ingagcwala amantombazane wehle wenyuka nayo udakwe ngayo wenze zonke izinto lezi ezithandwa kuwena ngoba leyo moto leyo kusuke ngaseyona yakho kodwa kusuke sekweyethongo. Ingakho ke mina ngiyimpunga yesintu ngihleze ngibaluleka abantu ukuthi uma umuntu efisa ukubika imoto akangahlabi kodwa akashisa impepho bese abazisa bakubo ukuthi nina bakosibanibani nayi imoto esengiyithengile
ngiyacela ke manje ukuthi ke nigade ningivikele nivikele nje nayo kukona konke okubi okungase kungehlele mangihamba ngayo uyibikela ukuthi abantu abadala bayazi noma ngabe kuphi wenzela ukuthi bakwazi ukukuvikela noma ngabe uyakuphi ngayo bakwazi ukuthi bahambe kanye nawe babe udondolo lokuhamba kwakhe endleleni noma izigebengu ziyidinga kodwa wenzela ukuthi ngoba ithongo liyayazi ukuthi into yalo lena into yasekhaya into yomfana wethu bese lona leyigada kodwa manje uma uzoyihlabela bese uyikhatha ngenyongo lokho kokwenza ukuthi ungenzi izinto ezithandwa wena kuyona ngoba kusuke ngaseyona yakho kusuke sekweyethongo kodwa ke uma kuukuthi wena uyazazi ukuthi uma uzoyihlabela uzokwazi ukuthi wenze kahle ungenzi izinto ezamaphutha nezinto ezizogcina sezinenge ithongo kuleyo moto ungakwazi ukuthi uyihlabele inkinga yikho lapho isintu asikuphikisi lokho kodwa lokho ebengikhuluma kuyisixwayiso bafethu ukuthi uma wazi wena ukuthi uzohamba ngayo ubumnandi wehla wenyuka ufake izintombi wenze yonke imikhuba leyo moto egcineni iyovela ishayise mesishayisile bese uyabuya wena usuzothi ukubika imoto okanye ukwenza isiko kuyinto ebhedayo wena wenza isiko bese emva kwaloko kwenzakala na imoto yakho yavela yashayisa kanti wena awuzange ukuqonda ukuthi uma into usuyithinte ngenyongo leyo nto akuseyona yakho kufuna ukuthi uyinike inhlonipho uqonde ukuthi wena uyigadile leyo nto njengangenza isibonelo nje ngomuntu wesifazane uma sekuthiwa wena uganiwe umfazi ucace ngokwesintu lo mfazi kusuke ngena wakho kodwa wethongo wena usukumgadile ngesizathu sokuthi vele ithongo limthathe ngawe ngithenge ngigeqa magula ngiyacabanga ukuthi esikukhulumile kunomqondo osabalele kakhulu abantu bazwile ukuthi uma ufisa ukubika imoto impepho iyodwa isuke yanele hayi ukuthi uzuhlabe ngoba uma uhlabile bese wayikhatha ngenyongo leyo moto akuseyona yakho kofanele ukuthi konke okwenzayo le moto uyinike inhlonipho ungenzi ngendlela yakho kodwa ukwenza kwakho uhlale ngaso sonke isikhathi ukhumbula ukuthi le moto imoto yabantu bakini abadala esebelele phansi kothula lomhlaba angageqika amagula ngoba ngemuki Zitholele nezincwadi esizibhalayo siyimpunga yesintu ikhona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile kanjalo nencwadi esihloko sithi sithini isintu iyatholakala ezitolo zakwa Adams uma ukuthi ukude nazo siyazithumela ngeposi kanjalo nangophepho asibonge kakhulu asiphinde futhi sitholane komunye umfanekiso oqoshiwe la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu Shimane, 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 Shimane.